Ngake ngahlanyiswa ifilosofi bazalwane. Nganginakho nje ukuyithola sekufunda izinto zefilosofi. And then this one time I came across a philosopher igama layo bathi uHeraclitus. This guy, ama-philosophers anakusho into elula kodwa uthi uma usuyibuka uyibone ukuthi this thing icatshangiwe, i-deep. This guy simply said, awukwazi ukugcobhoza umlenze wakho kabili emfuleni. That's all he ever said. Uma ugooglisha le guy, bamhloniphela leyo nto ukuthi this guy wathi umuntu akakwazi ukugcobhoza umlenze wakhe kabili emfuleni. Uma sesho isizathu saleyo nto uthi it's because the first time ugcobhoza umlenze wakhe emfuleni, the second time you do that umfula asesiwo lokho ugcobhoze kuwo eqaleni. Umfula usushintshile because amanzi ayadlula ngithi. Wasezoshaya into ke esibili engicabanga ukuthi nayo futhi ithi ayinyakazise uthi nawe njengoba usugcobhoza okwesibili akusewena ogcobhozayo. Ngoba lo muntu ogcobhoze eqaleni nalo osegcobhoza manje, those are two different people. Meaning we are forever changing as God transforms us. In simplicity, that will mean the person who walked into this place is not the same person as Ohambala. Yeah. Regardless of what God does, whether you receive it or not, umuntu walking into this place and the person who's going to be going out of this place, ngeke kube abantu abodwa. So enye yezinto zethu ze-healing ngicabanga ukuthi izoncika kakhulu kule revelation of understanding ukuthi each and every second you are being transformed. You are becoming a different person. So